Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kukhona ama-gossip pages abhala ukuthi uMangwabe is dangerous. Bona angazi ukuthi basho yiphi ingozi nokuthi uyingozi kanjani, kodwa mina ngizokubekela kowami umbono indlela engibona ngayo nezinto eziseke zenzeka. Uyabo unkosikazi ophumayo noma sengaphandle into eba yingozi ngaye uyazazi izinto ezenzeka phakathi, uyazazi ukuthi izindlu zimi kanjani, uyazazi izinto angathi noma eyikhuluma evele ewu-anonymous kubonakale kodwa ukuthi hhayi umuntu ade khona lo phakathi. Kanti ngoba ubaba Mseleku esewusaziwayo esedumile, bekhona abantu-ke abanama-rumors nabasho izinto zabo ey'ngaphandle, kulula ukuthi beyithole lento abafuna ukuyithola nabafuna ukumwisa sebesebenzisa lo osengaphandle, ngoba phela uma esengaphandle akancenge lutho, akancenge muntu. Mayezothi nje umuntu uzoba uSiphe waseNanda, uzoba uNonto waseNanda, awakhiphe-ke ama-files. Angikhulumi ngento engakazi yenzeke. Uminista ongaseyena uminista manje kwakumnandi ehamba nonkosikazi kudliwe kwe-soft life. Kuthe izinto masezibheda unkosikazi esengaphandle wathi yena ufuna ukuzikhulumela. Ngesikhathi belandelwa kusemnandi ubencebeleka naye kumnandi, eveza iy'thombe ese-airport, yonke into i-right. Nomunye futhi unkosikazi waphuma komunye umshado oyofana nalo kababa Mseleku, i-setup yakhona kwasesengaphandle sezwe ukuthi iy'ndaba ziyamlandela ngoba ziyazi abantu bey'ndaba bayazi ukuthi khona into abangayithola kulo ongasancengile, ongasekho kwi-picture, ngoba yena mayehlaphaza uhlaphaza ekude. Ngingasho ukuthi uMangwabe unomqondo onjalo, kodwa unkosikazi osengaphandle akakhathalele kuthenjwa, akancenge lutho. Engasitshela nje ukuthi hhayi wahamba waya endaweni ethile, mase kuthiwa hhayi isancinza i-girlfriend ebhitha, kanti obhitha ilo ophuma khona. Nomunye esho ukuthi hhayi isasiza ngezinto ezithile. Hawu, mase kuthiwa ayi intombi yayingeke ivakashe izibona izinto ey'ngaka, into efana naleyo. Nanokuthi-ke umuntu ophuma engeneme kulula ukuthi akuwise phansi, kulula. Ungathatha nje u-24 hours usuku olulodwa kugcwale wonke amaphepha sekukhulunywa ngaleyo ndaba, noma enye ingangaba yiqiniso noma enye ibe yiqiniso. Yingakho-ke sesizwe mayekhuluma ubaba Mseleku ethi angifuni ukuzwa sengathi ngiyakhontrolwa, angifuni ukuthi sengathi ngihlulwe amakhosikazi. Amhlulile already ngoba manje zikhona iy'mfihlo, sekufanele ukuthi enze sure ukuthi baba happy noma engasathandi, ukuze kungabi bikho ohambayo mase yaqala ikhipha ama-files ngoba iyoba lapha indaba. Ngoba uma yeni unalo isayidi protective shame, unalo isayidi lokumprotecta uma umlalela kahle. Yena usesayidini lababa Mseleku ukuthi ngeke uze kubonakale ishow uma uyibuka ujahile. Uma uyibuka ungajahi ishow ulalele kahle, uyabona ukuthi unalo isayidi lokuba sesayidini likababa Mseleku, nalento yokuthi usuka kude naye ikhona. Kanti uMangwabe mayenokukhomenta uvele ethi kwayena uMseleku akasazi lesi sithembu asenzayo, uyadinga ukuthi ekhulume nabantu asebengaphambili kwakhe. Lokho kukunikeza ukuthini? Shuthi zikhona izinto ezingahambi kahle azibonayo, noma futhi ekhomenti engakhomenti kaningi uMangwabe uyasho ukuthi akhona amaphutha akhona. Uma uthatha nje inkulumo yakhe uyakuveza lokho ukuthi kahle kahle lokho enikubonayo akusikhona. Manje-ke uma engasajabulile esengaphandle engasancengile vele kakade vele-ke naye bemgaqaza inhliziyo yakhe, usengakhuluma nabamaphepha uma bemlandela. Mase kuyabhadlazeka-ke indaba-ke uma isisele ngaphandle
abantu phela ngeke uba-control ukuthi bathi amanga noma iqiniso, ngisho ngaba amanga. Yileyo-ke into ezovalela ubaba Mseleku ekhoneni, mase lo bethi angifuni kube khona amakhosikazi ahambayo, ngoba uma kukhona amakhosikazi ahambayo kusho ukuthi ngihlulekile nakwabaphambili. Kanti siyazi ukuthi imindeni ney'nto zakhona, amakhaya namakhaya ney'nto zakhona. Yikho nje kuyaye kuthiwa kukhona le enye ividiyo, angazi ukuthi bekuyisiphi isitori leso yishow. Lo mama wayeyalwa umakoti ethi uma ufika la ekhaya ebusuku uthola ukuthi kwenziwa izinto ezithi idla u-shut up wenze leyo nto ngoba into yakhona. So nalona omusha osuke ehambe uya kwelinye ikhaya ufike etshela ukuthi hey, la Sunday kwenziwa nje. Uma esephakathi nawe usephakathi kuleyo mkhuba yakhona. Kodwa manje uma esephume ngaphandle engasenandaba nabo uzosho ukuthi hey, ningababuka benjeni bathembe banemkhuba. Nathi ngeke sisho ukuthi hawu unamanga, sizothi vele ade ehlala nabo, uyayazi into ayikhulumayo. Ngiyahema kule video kodwa uyayiza into engisho, uyawubona umqondo ukuthi ulelephi. Maye ngaphandle uzowakhipha amafazi, bawakhipha o-Mrs Gigabyte. Sesingasancengile ngesikhathi bemlandela wayengasho ukuthi njalo nje sidla imali kumnandi khona enye imali ihlalaphi. Uthe sengaphandle wabatshela ukuthi hey, kunendlebe igcwele imali. Ebuzoba akasabuze umuntu, angithi akasaneme, wangithi kade wayebekezela zonke izinto ezirong. Uma esebona ukuthi usengaphandle useyazi ukuthi noma ngingayibulala i-reputation yakhe anginandaba. Sibuka leyo nto-ke thina singabe sabuka ukuthi uMacele noMakhumalo ba-supportive, kodwa ingozi naye. Ngoba nje vele imindeni eminingi ibhidlizwa yilowo. Lo phuma eceleni usuke engasenandaba nabaphakathi esho ukuthi hhayi, kulela khaya mina nibona ukuthi nje ikhaya eli-right, ayikho into e-right laphaya. Nathi-ke ngeke sithi umuntu wakhona unephutha ngoba phela suke khona umuntu ayaziyo. Kanti ngapha umayelo bethi uzothi uyawakha lo muzi kanti uyawudistroya. Siyibuza ukuthi kanti uthini? Ngoba phela enye into awuyithathi mase ubamba lento umuntu ayishoyo, kumele ukuthi uzume in, mangabe ukuzuma in ujule ukuthi uthini kanti, ngoba le nkulumo ayiphelele. Maye kufaka umuntu omusha umuzi uzowudistroya, kanti umuntu omusha yini lezo menza ukuthi engabi right. Mase sithi kunento la ey'thize zabo, hhayi ngoba sibajaja-ke ngoba onke amakhaya ney'nto zakhona. Futhi ungangisukeli-ke sewuthi ngithe kunani. Amakhaya namakhaya anezinto zakhona, nakimi zikhona ezakini.